Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kumagumbamane omhlaba enilalele kuwo. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Siyanxusa njengokuba kunxusa uNkulunkulu ukuba sonke sibe namaBhayibheli njengamanje. Silalele ivangeli lombuso wezulu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mniningwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. No my cell phone number, no my WhatsApp number. La ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245. 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo ukuba ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa nemibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi.uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Sorry bazalwane. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe. Ungakhohlwa futhi nokupress i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni ngaso sonke isikhathi my-upload. Ungakhohlwa futhi nokusharisha ilinki nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso kwinhlanganyelo enihlanganyela kuyona, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa nasuke eyishunyayezwa ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke sinishumayeza khona, sinifundisa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge uBaba wethu osezulwini nokuthi izwi lakhe elizoshunyayelwa njengamanje lingene emphefumulweni wethu, lifeze umsebenzi kaNkulunkulu osemazulwini. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kukubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Balaleli, sheshisani nithatha amaBhayibheli, yamkelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwefihlakalo yembhalo, umoya ongcwele eselusa ekhazimulisa isibani sezwe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli, sihambisane kule ndlela yevangeli lombuso wezulu. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Izwi lenkosi leli sithumayelayo lapho khona sihlola imibhalo, siphinde futhi sambule imfihlakalo kaNkulunkulu ngamandla kaJesu Kristu, umoya weqiniso nomoya oyingcwele awunikile labo abenza intando yakhe nalabo abamlalelayo. Silokhu simbonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe nabaprofeti bakhe abangcwele abathembeka kukho konke. uNkulunkulu ebaphathisile izwi, baliphatha njengokuba uNkulunkulu ebayalele, bagcwalisa konke uNkulunkulu ebayalele kona. Namanje sihamba phezu kwaso leso sisekelo semfundiso nentshumayelo yabaprofeti nabapostoli. Asikudluki, asifaki lutho, asisusi lutho, sambula uKristu kulabo abalambileyo kamoya nabancaniweyo kamoya. Sithi nje uNkulunkulu kubona
aqhubeka asebenze ngomusa oze ngoJesu Kristu neqiniso elikuye. Silokho sithula bona ubufakazi ngalo eBhayibheli ukuthi munye uNkulunkulu, yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhaphathiso egameni lika Jesu Kristu. Akanayo umlekeleli, akanaye futhi abonisana naye. Uyinkosi yamakhosi, inkosi engenasiqalo engenasiphetho, uAlpha noOmega, yena yedwa, akekho omunye seduze kwakhe noma uyabuya abuye abe khona ngaphambili noma emva kwakhe. Unguye owathi uMoses kubantwana bakaIsrayeli eGibhithe, uyena osibizile ngecebo lakhe. Leli vangeli akulonela nombani. Kwamazenzele benza abakufunayo, kepha uthi uJesu kwincwadi kaMathewu sahluko 7 verse 13. Ngifuna ukukutshela ukuthi le ndlela injani. Ngena uIsaiah wakhuluma ngale ndlela kwiTestament elidala. Waphinde futhi wabikezela ngomprofethi owezofika, owezokhala ehlane ememeza, ezolungisa izinhliziyo zabantu ukuba zibuyele kuNkulunkulu. Manje le ndlela le ayinikiwe nombani, kepha ke yona ikhona, ayihanjwa futhi nombani. Baningi abathi mebesho ngemlomo bathi bahamba kuyona le ndlela, kepha mesumhlolisisa noma ngoba uma unobungcwele, lithi iBhayibheli umuntu osebungcweleni wazi kwahlulela izwe. Uyakwazi ukubona umuntu osebungcweleni noma cha, uyakwazi ukubona into kaNkulunkulu noma engesiyo ngokuba yini unobungcwele. Abafundisi bamanga nama-motivational speaker abasondeli kule ndaba yokuthi abantu abahlukane nezono. Bakhuluma kamnandi amagama, usho njalo umprofethi uIsaiah kwincwadi yakhe futhi uIsaiah sahluko 30 ngithi uverse 10 betshela abaprofethi ukuthi hayi ushumayelani kuthini izinto ezimnandi, siyekeni ngevangeli nendlela zikaNkulunkulu. Uyayithola ithini? abathi kubaboni, Bathi kulabo abangababoni ningabe nabaprofethi, nisabona, ningabe nisabona. nakubaprofethi. So manje fanele ngibe lana ngizenze inkumputhe ngokuba kunabantu abathi hayi ngeke leli vangeli olushumayelayo libhlungu, awuzama ukushumayela ngenye indlela. Ayikho enye indlela. Ngikhuluma izinto ezikeBhayibhelini. Uma ukholwa, glory to God, hallelujah, Jesus Christ, ngiyabonga moya ingcwele. Uma ukholwa uthi uyakholwa, ayikho into ezoba buhlungu kuwena. Ngoba kubhlungu ngoba yini izwi suke lingena lixebula isono. Wena usuke uvuma ukuthi izwi lingene lizokuxebula isono isinamathele nesithandele kangaka kuwe. So ngalesikhathi sisuswa isono sibhlungu ngokuba suke sesinamathele isikhathi. Yabona izenze. Izenze noma iqhizane. Bathi ngesingisi it's a flea. Amen. Iqhizane liwucwephe libomvu, lingahamba kuwena ungalizwa. Meke langena enyameni, layibamba inyama langena phakathi ngekhanda, liyakuncela kusukela ekubeni ucwephe libe yigqamuza, libe yibhamuza, into engathi ibhaluni ligcwele igazi lakho. Isono bese sikudlile, siyakhukhumala isono, sesinamathele wena singenile ungasizwa isono noma ungasazi. Sinamathele kuwena sikuncele wonke umphefumulo wakho size likhukhumale ubuswe isono. So mase kufika ivangeli leqiniso lizokhipha lesono lesi naleqhizane eselikubambile, kuzoba buhlungu bese kumele kuncontulwe, kuzosala umaka kuphume negazi. Kanjalo nobungcwele, uma ke
usuvuma umngcwele ukuthi ulungiswe. Kulezinto ezinamathele kuwena ekumele zisuswe, zibhlungu mezisuswa. Kepha kulowo ngempela ofuna ukukholwa uma ezwa uyavuma kulezinto kufanele zisuswe kuyena. Ingakho abantu abaphila ngokwe Bible be-understand ukuthi abaziphileli bona. So yonke into eshiwo eBhayibheli uNkulunkulu athi ayifuna kubona abafuna ukuyenza ngokwayini bayazi ukuthi abaphileli bona. Lelizwi le ebona embhalo le inamandla ngaphezulu kwalembhalo efundayo ngesikhathi ufundela ukuthola iziqu uhambe uyothola umsebenzi. Uhlakaniphele ukuthola imali emhlabeni ngithi. Vumani phela. Niyasebenza ngithi. Niyahamba niyofunda. Fundela ukuba odokotela, abameli, abafundisi, othisha. Ngifundela ukuba onjiniyela. Fundela ukuba odokotela. Amaphoyisa ngithi. Niyahamba niyobhala ama-test. Akubhalwa test la. Uthi ngiyakuhlola. Nasesikoleni uyahlola. Kepha yena uthi uyakuhlola inhliziyo yakho. Esikoleni bahlola ukuqonda kwakho. uNkulunkulu uhlola inhliziyo yakho. Uthi uyamazi? Uthi ke izwi lakhe masingabi ngabantu abalizwayo kuphela. Kepha masibe ngabantu abantu bebelizwa bese bayalenza. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi uNkulunkulu bebembiza kuphela basindisiwe. Kepha izwi lakhe ekumele bagcwaliswe ngalo umngcwele. You understand? Laba bafuna umoya ingcwele bonke. Bakhala ngomoya ingcwele. Kepha izwi abafuna ukulenza. Ngeke azahlale kwena umoya ingcwele ungafuni ukwenza intando yakhe. Khohlwa. Ungangibuka kabi ungancapha uzitshela ukuthi mina ngazi kakhulu ukhulume konke okusenhlizweni yakho ngoba vele umoya ingcwele akekho enhlizweni yakho. Yabona umoya ingcwele emekhona kwena. Yabona ngalesikhathi kufika umdlinzo omubi. Wenza njani wena? Uyawufida uhlebe noma uyawufida uncaphe noma uthuke noma uyawufida uhambe uyofeba noma uyawufida uthakathe noma uyawufida uqamba amanga noma uyawukhuza uthi mina ngifanele ukuthi ngingatholakali ngikhuluma amazwi abolile ngomlomo wami. Ngifanele ukutholakala ngingahlebi noma ngiwufakazi wamanga. Usho ukuthi umoya ingcwele uyamuzwa uyafuna ukuyenza intando yakhe liyakukhuza izwi uyavuma ukuthi likukhuze. Abantu banenkani bacela bagolozela umhlengi zondi. Mina ngeke ngikusize ngalutho. Nami ngisempini. Nami ngikumncintiswano. Ngigijima njengani nonke. Kepha nginikwe amandla ukuba ngikwazi ukutshela nabanye phela ukuba bavuleka amehlo nokuqonda bangagijima ehlathini. Bagijime bahambe njengoba ngithe ngifuna le ncwadi yaMathewu uthini uJesu. Ngenani ngesango elincane. Ukuze ngibizele abantu kulesango elincane ke fanele ngihambe endleleni engibizele kuyo. You understand? Ngenani ngesango elincane. Ngokuba isango libanzi nendlela inkulu. Ngokuba khona isango elibanzi nendlela yakhona ivulekile. Eyisa ekubhujisweni. Ihanjwa inombali othanda ukuzenzela kepha isiphetho sakhona yini ukubhubha. Baningi abangena khona. Baningi abahamba indlela yokuzenzela umathanda. Ngikhuluma nangabo kabantu abasindisiwe. Kepha abafuna ukuhlukana nemigexo, abafuna ukuhlukana nama-tattoo, abafuna ukuhlukana namazinyo okufakelwa eyacobezelayo, abafuna ukuyeka into lezokufakelwa, abafuna ukuyeka amabhuluku abantu besifazane, abafuna ukuyeka ama-ring nama-chains namacici, abafuna ukuyeka i-makeup, abafuna ukuyeka ukufebe, abafuna ukuyeka ukuphinga, abafuna ukuyeka ukukhonza nokuhlabela amadimoni namadlozi. Abafuna ukuyeka amanga, abafuna ukuyeka inzondo, abafuna ukuyeka umntshontsho. Kepha bathi bafuna yini? Insindiso. Bathi bafuna uJesu. Bamfuna ngemlomo, ngemsebenzi bayashoda. Sizokhumbuza ukuba uma ibuye uJesu uzobheka imisebenzi uthi wahlulela wonke umuntu. Nginika incwadi yaMshumayeli. Incwadi yaMshumayeli sahluko 12 verse 13. Ngifuna uunderstand ukuthi uJesu wahlulela kanjani. Akahluleli ngobuhle noma ngemali ukuthi unemali engakanani. Kepha uyahlola inhliziyo yakho nemidlinzo yakho bese komelise yilowo nalowo ngani ngomisebenzi yakhe baningi. Nakho kuphela kwendaba. Nangu umphela ndaba.
lapho sekuzwakele konke lapho-ke sekuzwakele konke besabe uJehova hamba ekumesabeni uJehova ugcine imiyalo gcina yakhe imiyalo yakhe ngokuba lokho ngokuba lokho kungokwabantu ngokuba bonke lokho kungokwabantu ngokuba bonke lokho kuyinto yabo bonke abantu abangaphansi kwelanga ngokuba uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu uyakuyisa uyakuyisa yonke imisebenzi yonke imisebenzi ekwahlulelweni Yonke. kanye nakho konke nakho okufihliweyo konke esikwenzayo sithi abantu ababoni uthi yena uyakubona ingakho ngithe ukuthi uNkulunkulu uhlola ini inhliziyo yakho angikwazi ukuhlola inhliziyo yakho uthisha esikoleni naye ukunika i-exam angayazi uyazi ama-answer kepha lo endayiqhamukanga ngayo ufundisiwe nawe ukuthi afundise ngalo yona thina sikhuluma ngomfundisi lo mfundisi wemvelo umnini mandla onke ofuna ukuhlola ukuthi sinalo yini ulwazi lakhe sinabo yini ukuhlakanipha kwakhe sinakho yini ukuqonda nolwazi kwakhe noma cha so uma wena izwi lizwa ungalenzi ufelile i-test do you understand sihlola kanjalo i-test uyiphasa emhlabeni ngale usuke kwahlulela ukuthi uphasile test wena okay exam university yakho izulu lapha kade wena ufelile university yakho isihogo uyake uhambe uyosebenza imisebenzi yakho lapha yasesihogweni you understand so ulandela ubaba wakho uSathane so ngizama ukukuchazela ukuthi ke yonke imisebenzi iyahlulelwa uNkulunkulu ke usihlola ngezwi lakhe ukuba siyalazi siyalenza yini na uma lizwi lithi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena uhluleke ukwenza lokho wena usuyifeyilile i-test uma izwi lithi ungaphingi kepha wena uhlele emshadweni lapho khona ke so uhleli nomfazi omunye umuntu noma ushiya umfazi wakho wamlahla uthathe omunye umfazi noma ushiya indoda yakho uthathe enye indoda wena uyisiphingi ufanele ukuzisola ubaleke kuloko ngoba umbhede wakho ungcolisiwe you understand umbhede wakho ungcolile umshado wakho oqala uyaphila ukuba indoda yakho ibingasekho ungaba nelungelo lokuthatha omunye umkhwenyana uthathwe omunye umkhwenyana ngoba thina abantu isikhathi samanje basifazane sebeyazishelela sekuyibona abalobolayo do you understand so ngithi kuwena uma izwi likuyala lithi ungayenzi into ulazi izwi kepha wena uphikelele enkanini uyenze loyo nto leyo elithi izwi ungayenzi uyazifeyilisa wena awufeyiliswa uNkulunkulu uyazifeyilisa wena siyathanda ukuthi mesifeyila siblame uNkulunkulu mengifeyila empilweni ngincika uNkulunkulu angiblame uNkulunkulu uNkulunkulu akenzi imlingo wenza izibonakaliso into ongeke uziqonde ukuthi yenzeke kanjani kepha uNkulunkulu ayenze ngokuba uthi izindlela zakhe zinjani ziphakeme kunezindlela zethu nemicabango yethu ayifani neyakhe unemicabango emihle ngayo usho njalo uJeremiah uthi unemicabango emihle ngathi phela ufuna senze njani ufuna sihlale ezwini lakhe silizwe silenze siyeke ukuba abazenzisi siyeke ukuba yini abazenzisi iBhayibheli lithi baningi abakholwayo kepha bayazi imfihlakalo yezulu because izwi abalenzi bayakholwa ukuthi uNkulunkulu uyedwa iBhayibheli namadimoni ayakholwa avevezela so amadimoni meyizwa le ndaba eyazi ukuthi uNkulunkulu uyedwa wena uyazi kepha uyenza intando yakhe unamsebenzi ibuni uNkulunkulu othi uyamkhonza kepha intando yakhe ungayenzi mosha isikhathi sakho udlala ngesikhathi sakho ngokuba isiphetho sabo bonke abantu abangalenzi izwi nentando kaBaba osezulwini uthi uJesu isiphetho sabo yichibi lomlilo lapho khona beyochitha khona ungona phakade lwabo khona so ngikutshela lokhu ukuthi ungazikhohlisi uthi wena khona izinto ozifihlayo abantu bangaziboni noma ngabe wenzani emhlabeni uthi uzama ukufihla noma uzama ukwenzani akunamsebenzi fihlela umfundisi uNkulunkulu wakho yini ufihlela abazalwane bawoNkulunkulu bakho yini ucashela abazalwane bawoNkulunkulu bakho yini ucashela umfundisi mina ngeke ngicashela abantu ingakho ngihlezi ngintshela iziphambeko zami ngizivuma phambi kwaNkulunkulu why ngifuna ukukhombisa ukuthi angikho perfect and futhi kungabi into perfect angikhuthazeli abantu benze izono bese bazokwenza njengami uma isono sikufica wena usifihla umithi usho njalo uJakobe uthi ke umuntu
akafakwe uNkulunkulu uNkulunkulu akaningi umuntu kepha umuntu esethathe isono wasifukamela sifana nembewu engene esibelethweni somuntu wesifazane siyakhula ngaphakathi siyothi singakhula bese sizala azale ini azale ukufa ngokuba yini isono usifukamele isono kufanele kusidalule ukuze uhlambalaze usathane namaqhinga akhe ngalesikhathi unezimfihlo eziningi wesigqila sikabani sika Satan ngokuba lezi zinto uzifihlela ukuthi ngoba usaba abantu indaba yeno nisaba abantu kepha yiloyo naloyo uyengwa ehungwa ngezakhe izinkanuko so umuntu ke uthi besengenile esilingweni ufike ezifake yena ngokuba uvumela izinkanuko zakhe zimuholele kuphi esonweni so uNkulunkulu akazi athenza isono no uNkulunkulu utshela ungumsindisi ungumvikeli umbhoshongo bonke ababalekela kuyena bayakusindiswa baphephe kanjani na hayi uzogijima no uyalazi yini izwi lakhe bese kufika izikhathi zokuhlupheka uyalikhumbula yini izwi lakhe uloke udlinza ngalo uNkulunkulu uthe akasoze wangishiya noma wangilahla uNkulunkulu uthe lapho khona ngisehluphekela ngokhala kuyena uNkulunkulu isivikelo sami lo muntu uyangisukela kepha uNkulunkulu uthi mina mangithule ngokuba yena uyindoda yempi uthi yena yonke impi ngeyakhe so uma ethi uNkulunkulu ungaphindiseli okubi ngokubi ngokuba yena wanqoba ini uSathane ngomusa Sathane akanawo umusa ingakho enivulvaye nje enenza impica abadala enenza ingwijikhwebu en drive uSathane ngokuba yini akanazwelo uSathane yabo bona inhliziyo engenazwelo wena uthi yiso ngese noma izinyo ngezinye ubuswa uSathane ngamalengiso you understand ubuswa uSathane ufanele ukuba umntwana kaNkulunkulu wena noma ngabe kuthiwa bakone kangakanani uma umuntu ebuye ezoxolisa emva kokuthi ebonile kwenza njani uma wena wonile uyahamba niyoxolisa waphela ke abantu bafuna ukudonzwa ngenkani ukubenza izinto kanti lezi zinto lezi zifuna umuntu onalo izwi ngaphakathi yapha mawubuswa imizwa yakho ikuholele ekutheni wena ubone kunesizathu sokuthi ukwenze lokho kubi ngoba yini baba wakho ubani uSathane wonke umuntu owenza lalela bazothi lento ngithatha phi ngiyathi ngimhlabe ngiyadelela noma ngithuka inhlamba abanika incwadi yokuqala kaJohane sahluko 2 bengaphosisi bengesahluko 2 ngisho usahluko 3 ungusahluko 3 incwadi yokuqala kaJohane sahluko 3 kusukela ku verse 6 and 7 Lowo ohlala kuye kuJesu akoni eyizo indaba ithini wonke ohlala kuJesu akone lowo onayo akambonayo azange azabonane nezwi akazange azabonane nolizwi akamazi uJesu angandaba ukuthi wena uJesu uyakuza noma uNkulunkulu uyakuza kepha izwi lakhe ungalenzi esihogweni khona lokhu uqhosha ukuthi uNkulunkulu uyangiza noma ungathini uzokuzwa ngoba vele ufuna ukugcwaliseka kona ukuthi nangeli lothi la ngangasoleki you understand ukuthi hayi vele uNkulunkulu lazangaphendula imithandazo yami no wena wahamba wesono ngoba uhlula yini ukubekezela futhi wathumela isono wabona ukuthi ukwenza isono ngoba uhlula ukulinda isikhathi sakho futhi akamazi futhi uNkulunkulu akamazi bantwanyana maningadukiswa umfundisi okufundisa into ephambene neBhayibheli isikhohlakala sikaSathane leso maningadukiswa umuntu yes owenza ukulunga ukulunga lobo ulungile njengokuba yena elungile ngokuba noJesu ulungile owenza isono owenza isono ngokabani ungokaSathane yayizindaba angifuni ukuthi mina ke ngisusayo ngikhuluma izinto ezingekho eBhayibhelini nithi iBhayibheli umuntu owenza isono noma kuthiwa uyikholwa uma sovumela ukwenza isono usuka abani ungokaSathane ngokuba uSathane uyona kusukela kwaseqaleni indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ngalo uJesu walethwa emhlabeni ukuzonqoba imisebenzi kabani ukuze achithe imisebenzi kaSathane uJesu uzele ukuzositshela ukuthi asihlukane nesono so akwazi ukungitshela ukuthi uphila phansi komusa so usaphinde uyaqhubeka wenza isono engazi ukuthi uJesu uyajabula ngesono ngoba kuthi uphila phansi komusa umusa ukuthi awusalekiswe emthini awushiso lo wazelwe nguNkulunkulu akafuna ukwenza isono futhi akasenzi isono ngokuba imbewu yakhe ngokuba ke izwi likaNkulunkulu
ihlala kuye. Izwi kaNkulunkulu liphila. Ayizo abathini sikhuluma ngokuthi izwi liphile kuwena. Siyeke ukuzenza abazenzi sizikhohlisa. Mzalwane, yeka ukuzikhohlisa. Yabo lento yokuthi yazi ngifise ngabuka nakekho, angifuni ukukhuluma nobani, angifuni ukumbona. Uthi umzalwane uyesihogweni nalo moya wakho. Lo moya uzokufaka esihogweni. Awumzalwane nje enhlizweni yakhe kukhona umusa leqiniso nothando olumangalisayo. Yayizwa lonto awuyifake lento futhi awuyenzela ukubukwa. Akusho unethiwa unomusa bese wamlo kusine kubala. Ngoba ngimntana kaJesu. No, umuntu njengabo bonke abantu. Into efakazelayo imisebenzi oyenzayo ukuthi wena unomngcwele nothando onalo. Uthando lusibekela zonke izono mzalwane. Uthando lukaNkulunkulu. uNkulunkulu ngothando labantu luncane lwethu uthando. Umuntu uthi uyakuthanda meke kwenzeka into embi akasakuthandi usekwenza yani useyakuzonda. uNkulunkulu akakaza asizonde. Uzonda ini imisebenzi yethu esiyenzayo. Wasidala ukuba sibe ngcwele sihambe othandweni ngaphambi kokusekela komhlaba. Do you understand ukuthi uNkulunkulu akaguquki? Singaguquka thina senze izinto azizondayo yena. Akazondi wena. Uzonda isenzo esizokhonela kuphi? Echibini lomlilo noma esihogweni. Lo ozelwe nguNkulunkulu akenzi isono. Ozelwe umoya wengcwele akasenzi isono. Ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye. Izwi likaNkulunkulu liyahlala. Izwi mzalwane. Yini manje sithi njalo thina sithi vula iBhayibheli lakho, woza leBhayibheli lakho, funda iBhayibheli lakho, musa ukuba ivila, hlala eBhayibhelini lakho, ngokuba sifuna ligcwele ini ulizwi. Futhi akanabona. Futhi umuntu okona ungcwele uhleze ezikhuza ngoba umoya engcwele uphila kuyena, uyena okulawulayo. Umoya engcwele uyakulawula ngezwi lakhe mase liphila kuwena. Lembhalo ngoba nithi eyazi iBhayibheli wona ingaka ngeliqeda leni. Ingokuba wena ufuna ukubuka Netflix, ufuna ukubuka uzalo, ufuna ukubuka yizo, ufuna ukubuka iGeneration, ufuna ukubuka iScandal, ufuna ukubuka uYouTube, ufuna ukubuka ibhola, ufuna ukubuka ama-TV shows wena. Ufuna ukubuka amahlaya wena. You understand? Noma yabona nokuthiwa ngiyabuka amahlaya. Ngeke qambela amanga. Ama-movie ngiyabuka. Amahlaya ngeke kwabuka. But ihlaya elihlazayo angize ngoba nginomoya onjani wokuqonda. Ngiyakwazi ukuthi le nto uyahlambalaza le afana ngabe udlala ngayo. Le movie le ngakukhela ukuthi ikhuluma ngani ngokuba nginomoya wani wokwazi ukwahlulela. Ngiyakwazi ukuthi le movie le iphakamisa ubufebe nobunqunu nokubulala kokuchithwa kwegazi nomoya wokuhleba nomoya wokuphinga. Ngokuba yini nginomoya weqiniso. Ingakho uJesu wathi ke bayakuphuza okubulalayo kepha kungabi namandla kubona ngoba yini sina izinto sizibuke ngokothando lenkanuko. Siya analyze izinto thina abantu abangcwele. So mengitshela ingane ngithi mina akufanele ugqoke kanje. Yabona ama-movie lawa anifaka umoya ukuthi niwagqoke kanje. Afaka umoya ukuthi nikhulume kanje. Akuyona indlela yokukhuluma le. Ngoba lento le ikwehlisa isithunzi wena unganakile. Abantu abaningi babangaqashwa benama-tattoo. Kepha usathane wayenza lento yama-tattoo yagcina seyiformal. Seyiformal. Not fashion. Seyiformal. So manje akusabhekwa sekuthi une-qualification ngene. Nakho ukujwayele umzimba wakho unjalo. Uzigqobhosile umzimba wakho ufaka amacici. So manje akusasebenzi ngokweqiniso sekusebenza ngokuba usathane lo moya wokuduka uyawufaka awufide. Ubone udadewethu begqoka iziketi ezincane. Le mgaqono bemshayela ikhwela uyadinwa. Kepha megqoka endlela ufuna bambone. Yabona usathane udlala ngani? Nibuka abafana njengani njengezinja. Inja vele ilandela ithambo. Ilandela inyama. So manje wena mawukuthi uyazikhangisa. Hawu, lempukane zokulandela. Do you understand? Thatha ushukela ubeke phansi lo mushi uvulile. Fica induthwane ziphakathi. Thatha ushukela uvalele uvikele. Ziyalizwa iphunga. Kepha zikwazi ukufinyelela kushukela ukuba uvikelwe. So uma sithi umuntu wesifazane makagqoke ngokuhlonipheka, umuntu uyabona ukuthi umuntu wesifazane. Kepha yikho into engamenza ukuthi akwazi ukungena kalula ngokuba yini wena ugqoke ngendlela ehloniphekile awugqokisile kweza ukhulumisa kwezwe. You understand? Nabantu besilisa kanjalo futhi.
angikwazi ukuthi enhleke uyacava yazi yashandisa le mpambusi leyana nale angikhulumi kanjalo yini mengikhuluma kanjalo bakhuluma into abayizwile bonke abantu abakhuluma kanjalo ngokuba yini le moya yethelelana iyagijima futhi ibukekise styleni kepha yokufa. You understand ukuthi WhatsApp siyatype amagama angaphelele umuntu useyozitholelela ukuthi usho uthini lo gama mawukuthi awuyazi le language yakho bakubuka njengesilima kanti ilanguage kabani kaSathane yenza abantu babe yidomu benza abantu babe yidomu banqena ukukhuluma amagama aphelele akimi ngikhuluma mina ngithi law LOL ngithi good night bese ngithi ke good 9 and T ilanguage kaSathane le ngeke ngithi I love you bese ngithi mina I love you akuyona ilanguage ephelele le sangikhuluma ama abbreviation manje namhlanje sekhuluma amagama anqamlelo icode kaSathane leyo angikhumbuli khona ukubhala itest esikoleni kuthiwa kubhalwa ngamagama angaphelele abantu abaningi babefela ama test kanjalo esikoleni noma essay amen uba yini babhala ama language la kwakuyini kusafika ku mix it kwakusawu mix it amen bemixa khona bemix izinto zaka mix it bezozimixa la yabona uSathane uyasenza izidomba zane sithe sihlakaniphile nithi hayi uma olethu ubambe usabambe ngoludala omanje isimanje manje siyakubulala. The reason why ngina 33 years ngithanda iBhayibheli ngokuba likhuluma ukuhlakanipha okudala kunami okunese ngikwazi nami ngibe mdala ngokuhlakanipha ngeke ngibe mdala ngokuhlakanipha ngokubuka iTV ngazi yonke into ekhulunywa TV lalela ngiziningi izinto engizaziyo mina kepha angitholakali ngibandakanyeka noma ngithokoza ngalozo zinto sengifuna ukuzenza. You understand? Ngiziningi izinto engizaziyo ngiphilile ngisuka eMlazi ngaze ngaya eCape Town ngaphila nama model nama celebrity osaziwayo angaze ngize nangelodge la ngijabulela omunye umuntu mina ngoba ngithi uhleze vela ku TV nangelodwa ilanga ngifuna ukuqambela amanzi angaze ngibe nalo ntshisekelo mina ngizama ukukutshela ukuthini kunezinto ozibona eziyigugu mase uphakathi kuzona ungabusabona ugugu bayo. You understand? Ngikhuluma ngomuntu ongathi manje mebona ekhula umfana ehleza amantombazane azenza intombazane umoya uthe akayona intombazane kepha ugcine sezenza ini intombazane ngokuba udlala amantombazane kakhulu bese kuthiwa wazalwe isitabane no umoya uthathile nomuntu osifazane uthanda ukuhlala nabafana kakhulu bhema insangu nabo afuna ukwenza zonke izinto abazenzayo uzizwa njengomfana lo moya umfana uyawuthatha namabele ephelele. Ngiyakutshela nje iqiniso ngempilo esiphilayo ukuthi sesiphila ini impilo enqanyulelwe impilo esiphilayo namhlanje inqanyulelwe iprogramiwe kahle hle iuhlelo uzelwe hamba uthenga ubisi esitolo abasancela uma wakhe ufuneka emsebenzini ufuneka athola uneli ubaba wakhe akekho akafuni ukuyodla ingane azange azalele emshadweni bebefeba abazwani baxabana njalo ingane yakhe kufuneka iye crash akasitholi isikhathi sokufundisa ingane yakhe omama basahlala emakhaya abafundisa izingane omama sebeyasebenza angisho ukuthi wrong ungangizwa kabi ngizama ukuchazela ukuthi impilo esiphilayo namhlanje ihleliwe ukuthi ifanele siphile kanjani. Ingane zenu ziyashwithwa kunini uSathane uzifundisa ubudlwembe ezikoleni ema-crash ningekho nini ingane yakho ibuye ikhuluma ulimi olithole kwezinye ingane nento efunda esikoleni engayifundiswa ekhaya la ukwazi ukufundisa ngoba wazi lutho abazali abaningi abazi lutho bazali anazi lutho anikwazi ukukhulisa ingane anikwazi ukukhulisa ingane manje ayingenza konke nje ngayithengela yonke into eyifunayo ukuthengela umuntu akusho ukufundisa benduke phela leli lithi ayikho into ongayithola ekhaya indaba ufunani why ungihlupha say uyinje ufuna idakamizweni usuntshontshe iwashilami usuntshontshe iring yami wantshontshe ifoni yami yini ngoba ngikwenzela yonke into ukwenzela yonke into akusebenzi. Amen. uJesu engekho lisho iBhayibheli khulisa umntwana ngendlela kufanele akhule abe yiyo ukuze bese ekhulile leyo ndlela mangafundiswanga uwena ngoNkulunkulu engafundiswanga umfundiso weqiniso ngoNkulunkulu lo mntwana uzokhula abe umdlwembe abe unondindwa abe isifebe abe isidakwa abe umqambi manga
ngikutshele lesiphuma khona. Amen. Umusa kaNkulunkulu ukuthi ngibe la. Nginithulela izindaba ezimnandi zokuthi buyelani kuNkulunkulu. Buyelani ehlakanipheni kwaNkulunkulu ukuze ningezobhubha. Uthi uNkulunkulu abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Amavesi awathandayo nawa-highlighted nowabhale phansi awezwa kamnandi awakusindisi. Uyazimotivate ngawo. uNkulunkulu ufuna abantu abaphephela kuyena abaphilela yena. Hayi abantu abeza kuyena ngamavesi abawathandayo. Kezi nginikhuza anizwa. Ayiqhamuka ubufakazi ka-YouTube. Yiwa khona. Qhamuka umuntu nobufakazi noma kuthiwa akuyiqiniso ngoba ulazi iBhayibheli. Uyalandela. Amen, amen. Awu siyambonga uJesu ngawe. Ubonga uJesu umuntu eqambela amanga emehlweni akho ngenxa ukuthi awunalo ulwazi. Uthi uJesu lendlela injani? Uthi bancane abazokuyithola. Yepha isango lincane nendlela iba nendlela iyingcingo eyisa ekuphileni. Uzongifunda into engekho la wazolinga udlale kami la ngifuna yepha isango lincane nendlela iyingcingo eyisa ekuphileni. eyapi Eyisa ekuphileni. yabo lento engifundisayo mina iholela kuphi ekuphileni. Bambalwa abantu abazoyamukela abaningi bayiphebeza bathi awusuke la ntshubo yakho lokumemezana usisanganela Bayingcosana Jesus bambalwa uzoyithola glory to God. Jesus Christ yayizwa lento leyo. No, Jesus Christ yayizwa lento leyo. Bambalwa abazoyithola. Angiforce umuntu, angiphoqeleli no ngithi waza phela uzolalela intshumayelo, uyilalelele intshumayelo, wayi ungayilaleli hey. uJesu wonke umuntu owomileyo mageze mina azophuza. Thatha iyasho ufake emfuleni, lifike lijinga khona lidla utshani. Ufuna liphuza amanzi. Liyawazi umfuli yasho bese lufuna. Uthi ungakuphi liyaziyela. Lifike liphuze. Ingakho kuthiwa enxaniwe injani iyaziyela. Ngazi noma inja noma imbuzi noma imvu noma inkukhu. Kepha noma ngathi nje owomileyo uyakuziyela uyophuzela yena. You understand? Nina nomileyo uzani izophuza. Ngeke ungizwe ngincenga abantu ngevangeli. Angincengwanga ukuba ngisindiswe. Ngalizwa izwi lathola indawo. Wayesevele sibekile isikhathi. Uma wena unomfowenu, udadewenu, uma wakho, ubaba wakho, wena uzama ukubaphendula ngoba naku sekusindiswe wena, umosha ini isikhathi sakho. Hayi bengithi ngiyamzama ukuthini? Uzanye ubani wena? Ngazama uJesu manje waye ufuna uzenza uJesu wena uJesu wena loba somzama. Hayi cha phela thiwa sishumane lalela. Khuleka uqala, funda ukukhuleka. Bakhulekeleni labo abangenakho ukuqonda. Musana uzama ukushintsha abantu. Unomkhonyana ungazama ukumshintsha. Unomakhothi ungazama ukumshintsha. Unengane ungazama ukuyishintsha. Phila impilo yomngcwele, imbewu mayiveze izithelo ezifanele. Abantu bakulandele ngemuva ngoba bebona ukhaya. Ngeke uthi wena uzothi ufuna abantu beze kuJesu kepha uyiphila impilo yomngcwele. Ungaholela abantu bomnyameni. Uthi uJesu la singukhanya. Isibani kufuneka esikhanye. So abantu abenze kuwena ngoba khona ukhanya. Bangezi kuwena ngoba nakwe babiza. Hayi siya ngelalo Jesu wakho sesikhathele. Hayi wasindisiwe nje asihluka namadlozi. Alela anginaso isikhathi. Mina umuntu bemuza ngeBhayibheli ngimphendula ngeBhayibheli. Ukuthi ngihambe ngiloke ngifuna ukuloke nginenga abantu ngoJesu. uJesu uyindlela neqiniso lokuphila. Fanele ngimphile uJesu. Abantu beze kuphela bazofuna ukwazi ngaye ngibachazele. Not ukuthi ngihambe ngibamba ngiphathe ispade nepiki nefosholo ngizokumba hayi phela woza kuJesu. Woza kuJesu. Woza kuJesu. No. Sizovuna. Sizovuna. Hallelujah. Sekusenziwe glory to God sekusenziwe. Imbewu isakaziwe. Ngizovuna. Angitshalanga mina. Ngihamba phezulu kwemsebenzi osusetshenziswe ngizovuna. Yepha yabona isixuku. Waba nesihehe
waba nesihe ngazo ngokuba zazikhathazekile zihlakazekile. Bantu babahlakazekile bagcwele amasonto amanga ababhizi basiqhoshela basithomela ngama-uniform nokuthi umfundisi wakhe ufunde kuphi, umfundisi wakhe ubani. Anginandaba, akungithi nje nakancane lokho kunginyakazisa. Njengezimvu ezingenamelusi. Uma umfundisi wakhe engathi unyaka uJesu noma kuthiwa unyaka uJesu ungangibeki mina ngibe ngaphezu kwakho, beka uJesu phambili. Mina ngiyakutshela nje ngithi ngiyinceku. Ngigijima imarathon nawe ngikumncintiswane, nginikwe nje ukuqonda ukuba ngivuselele ngivune usebenze umsebenzi kaNkulunkulu. Wayesethi kubafundi bakhe, yes, ukuvuna kukhulu kodwa izisebenzi ziyingcosana. So vele abantu abakhuluma iqiniso bayingcosana. Lalela, uma ufundisa ngeBhayibheli ngikutshela iqiniso mina, awufundisi iBhayibheli njengenganekwane noma njengomlando, ufundisa iBhayibheli njengoba liyini amazwi okuphila. iBhayibheli lingamazwi ani okuhlakanipha nokuphila. So mengizokutshela ngeBhayibheli ngiyoba ngikhaza izinto bese ngiyakutshela ukuthi ithini iBhayibheli likhuluma ngamazwi ani okuphila. Onginika incwadi kalontuzana ezenzo sahluko 5 kusukela kuverse 18, 19, 20 and 21. Ngifuna understand ukuthi mayikhipha abakumpostoli ingelosi ejele ithini again. Ngifuna understand ukuthi ithini again. iBhayibheli akulona nje incwadi ukuthi iBhayibheli yalela amazwi okuphila kwalomhlaba lo esiphila kuona. You understand? Go ahead. Incwadi izenzo sahluko 5 verse 19. Yes. Yapha ingelosi yenkosi yavula iminyango yetilongo ebusuku yabakhipha yathi, yes, hambani nime kuphi, nikhulume ethempelini kubantu amazwi onke alokhu kuphila. Amazwi mzalwane alokuphila, amazwi wonke. So uma ungizwa ngikhuluma ngokukhishwa kwezisu ukuthi akufanele uNkulunkulu wamdala umuntu wathi mabazalane bani, abazalane kuphi emshadweni. So indaba zomkipinto le umdlalo lezokuholela esihogweni. You understand? uNkulunkulu uthi lo nalo akhuluma iqiniso nomakhelwane wakhe. Uma wena uzonda ukutshela iqiniso, mhlawumbe uthanda ngendlela ethize, umosha isikhathi sakho ngoba liguquki lona. Noma ngakutshela ngesisoka, noma ngakutshela ngimemeza, noma ngakutshela ngimile kanje, noma ngakutshela Jesu Kristu inkosi, noma ngihleka Jesu Kristu inkosi, ngisasho the same thing. Noma ngasho ngihafa Jesu Kristu inkosi, ngisakhuluma the same thing. You understand? Ngenani ngesango elincane, noma ngasho kanye ngithi yazi Jesu Kristu inkosi, ngisho the same thing. Jesu Kristu inkosi. Ungabheki izinto eziningi izwa ini iqiniso. Glory to God. Hallelujah, Jesus Christ. Abezwa uthi umoya abanezindlebe mabezwe ukuthi uthini ini umoya emabandleni. Uma ngikhuleka ngicela uNkulunkulu angisusuke kwesaba. Ngakho isikhathi ngicela uNkulunkulu angisusuke kwesaba, ngiyakuzwa kusuka. Ngiba nalokho ukuzinza ekuhambeni kwami noNkulunkulu. Nginganaki izinto ezingaphezulu kwami, kepha nginaka izinto zangaphezulu eziletha ukuthula empilweni yami. Uma sisebenza umsebenzi kaNkulunkulu, sisebenzela ukuthi kube khona ukuthula ezimpilweni zethu. Noma zifika izilingo, kepha umoya uphile kithi okuyiwona osiduduzayo, ukuba siqonde ukuba lezi zikhathi zizofika futhi ziyadlula. Noma kuthiwa azidluli ngalesikhathi ufuna ngazo, kepha konke ekugcineni kuzodlula. You understand? Kuzona zonke iziphephe ziba khona emva kwazo kuba khona ini ukuthula. Empini iqale kube khona impi nodlame lempikiswano bese kuba khona ukuthula. Akaze kube khona ukuthula nje ukuziqhamukele kodwa. Fanele kube khona into ephikisana nani nokuthula ukuze ukuthula kufike kwenze ini umsebenzi. uJesu uzele uzoba umlamuleli kuphi esonweni kumuntu onjani oyisoni. So uJesu simdingela ini ukuthi asihlukanise nani nesono. Hallelujah. Ivangeli lisimple. Ilula nje. Njengengane sikwazi ukubhala igama layo. Ithanda ukutshela bonke abantu ukuthi mina ngiyakwazi ukubhala igama lami. Ngiyakwazi ukubhala igama lami. Emanuma wazabhala igama lami khona uzokhombisa. Igugu lonto leke. Ngoba ubengayazi seyayazi ivangeli linjalo. Ngingalazi ngangasibona isidingo sokuthi ngijabulele ivangeli ngoJesu. Ngacishe ngashisa iBhayibheli ebuleni bami. Kepha uJesu esekhazimile mina waqhamuka inkazimulo yakhe ngabona ukuthi Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu ukuphila. You understand?
awunike incwadi ya Isaiah sahluko 30 verse 10. Was it verse 10? Nike bangabantwana abahlubukileyo, singabantwana abahlubukileyo, abantwana baqamba amanga, sithanda ukukhuluma amanga, abantwana abangathandi ukuzwa umthetho kaJehova. abantu abalifuna iqiniso balithanda menzo lizoba ushukela kubona. Mele ukuthi lizoza ngempela lusawothi weliBhayibheli usawothi wezwe sisibani sezwe. Uma iqiniso lizoza lizokhanyisa ukungcola kwakho awulifuni, abalifuni akubulala umuntu uzokwambula ukungcola kwakhe ngeqiniso. Hawu wewe umuntu akubulala nje ukubulala kutshele mina. Abathi kubaboni ningabe nisabona. Ngenza isibonelo, nangu umuntu wesifazane unomngane usemshadweni, uyaphinga ulala nenye indoda ngaphandle. Umngane wakhe uyamtshela ukuthi hey sibani utshela umngane wakhe manje lo phingayo we phela manje na ke yazi ubani lona ke phela oyisancinza sami sengivele ngakhulela ingane yakhe ubani ngakumtshela akayazi yona akazi uzoyithini. Uzoyifihla umngane wakho indaba, ake baxabane bese athi umngane wakho ngizomtshela ngisho ukumtshela umkhwenyana wakho ukuthi yabona lo muntu othi ke ngizomtshela lo akushiwo kuyena angabulala lo othi ngizomtshela ngoba akafuni kuveze ini ihlazo lakhe. Ngiyakutshela nje abantu bathatha ngikhuluma izinto ongezithathele ekhaya, ngiyakwazi lokho ekukhulumayo. Umuntu uma uzokwambula izinto azenzayo ngeqiniso angakubulala ngoba yena akafuni kudalulwe. Ingakho abantu bengakwazi ukuvuma izono zabo nokuthi bahlanze olembeza babo ngoba yini banale zinto abafuna ukuzifihla, abafuna ukubukeka bebe bahle belungile kuphambi kwabantu. Hawu shame have lungile phela face alarm senkosi. Hawu sawubona ninjani, hawu siyathokoza, sibonga umusa kaNkulunkulu. Ngale ukhuluma amazwi ngaphakathi enhlizweni yakhe emzwane kuvela ubuyena uyobaleka ngoba ngibe ngathi kuduma izulu. Sekuvela ke imbala yangempela. Ungazongijwayela kabi wena. Uthi ngubani? Yabona ngiyakholwa kepha mina inyongo nje ngizwana nayo. Yabona ngaphansi kwalokholo, ngaphansi kwalothayi, ngaphansi kwalesivatho khona indoda, khona intombi. Ngiyazifikela endodeni mina. Do you understand ukuthi umzalwane othi uyakhona? Yahlambalazi ke ivangeli ngenxa yethu. Do you understand? Abathi kubaboni ningabe nisabona. Bathi ke singabe sisashumayela iqiniso. Nakuba prophet ningasiprofetheli okuqinisileyo. You understand? Abasalifuni iqiniso abantu. Abalifuni iqiniso. Kepha khulumani kithina okuthophayo. Bafuna izinto ezithophayo ezimnandi. Niprofethe inkohliso. Nisitshele amanga. Phambukani phumani endleleni kaNkulunkulu. Nicezuke emkhondweni. Nidedisele kithi ongcwele kaIsrayeli. Abantu banje kutshela abantu emabandleni, kutshela nosifazane ukuthi abagqoke kahle. Bayahamba bofuna abafundisi abazobatshela hey uNkulunkulu uthanda unjalo. Kufanele ukuzilungise phela njengontombi yakwenu. Kufanele uhambe esaluni uyokwenza izinto zakho ufake izinzipho uzilungisa. Bazobona kanjani abafana? We understand isikhohlakala sikamfundisi ikufundisa ukufebe. Uzuvuka umoya wena. Yes hallelujah. Uthi hallelujah ufa. Ezukani emkhondweni. Ngoba abaprofeti bamanga bantshela izinto ezimnandi. Nalana akho umuntu odalela ukuthi afaka amaweki namawave, afaka ama-tattoo emzimbeni, afaka amagolide namazinyo acobezelayo, afaka iziketi ezincane. Le nto le ngikutshele mina mhlawumbe ngingaze ngifundiswe ngale nto le, ngifuna ukufundisa ngikuqondise. Yabona le ndaba le yokuthi umuntu wesifazane ufuna agqoke ngendlela ehloniphekile. Kanjalo nomuntu wesilisa afanele agqoke ngendlela ehloniphekile. Ngokuba ukubuka kuletha inkanuko. Umuntu udaliwe ukuthi abe nenkanuko. Ikhona umuntu inkanuko. Kepha uma thina siveza izinto ezifihlakele efanele ngaba zibonakali, sikhulisa lo moya wokuthi lezi zinto lezi ezifihlakele sizilangazelele ngoba siyazibona. Umuntu wesifazane ama cleavage afuna ukuzophuphuma emqaleni.
izinqa zihlezi obala ufaka isiketi esincane umfaka ibhlukwe noma ngabe ufake ini leyo tight. And then bafuna ukuhlonishwa, bafuna ukubizwa njengabantu engabantu banesithunzi. Asikho isithunzi uma ungakwazi ukuzinakekela wena ufihla umzimba wakho. Ufuna ukuhamba uadvertise wonke umgwaqo labantu babona ubunqunu bakho. Nawe umuntu wesilisa wonke ama-fashion uyawagqoka. Amabhlukwe tight, ubona ubaba omdala lesise silile ngayo, lesikipha esincane tight, nebhlukwe elincane tight. Lord Jesus. Ufuna ukuba yichama ngoba phela kugcwele amachama. Not ukuthi akafuna ukuguga. Ubulawa umoya wenkanuko ombambile. So ubamba sonke isitayile esikhona ukuze afithe in. Ubona omama abadala. Uyabona ungaphatheka kabi ngokuba mina ngikhuluma iqiniso. Ubona omama abadala befaka obhuti ngikhwebe emabandleni befaka amawigi, befuna ukuhamba ngeziketi ezingaphezulu kwamadolo, befuna ukufaka amabhlukwe. Ingokuba bafuna ukubamba ifashion. Bafuna ukubamba bafuna ukuzizwa sengazi ukuthi nabo baphakathi kulento lena. Umosha isikhathi sakho. Amen. Do you understand? Ngizokwenzela isibonelo futhi esibhlungu. Inja esifazane ngakazizali. Uyabona ukuthi ayikazizala ngithi. Do you understand? Kepha mesizele uyabona ukuthi le nja le iyancelisa izele. Nawe uzotholela ukuthi ngisho ukuthini. Amen. Angisho ukuthi umuntu wesifazane osamncane kufanele agqoke noma kanjani. Kepha manje Jesu Kristu inkosi. Wonke ubantwana abahlubukileyo. Maye kunina zihlubukane. Usho uJehova. Usho bani? Usho Usho uJehova. Jehova. Abenza iziluleko. Benza. Kungengenzami. Balalela iziluleko noma benze iziluleko engezona ezikaNkulunkulu. Kungengezami nokho. Nabenza izivumelwano. Kungengezomoya wami kodwa ivumelwano ngaphandle kobungcwele. ukuze bengeze isono esonweni. Ulandela abafundisi abawufukwe izimpungushe ezazibonelwa uJesu. Impungushe niyazilandela neziminzi nezidakwa, izinto ezingakwazi ukukhonkotha niyazilandela. Niyazithanda zona ukuba ziyanibambatha esonweni. Landela umoya ofebe. Nika incwadi ezenzo 2:38. Sengiyavala ke manje. Kubona bonke abantu abalizwayo iqiniso nabalizwile iqiniso nalabo abafuna ukuhamba indlela yeqiniso lalela. Sisize manje. Uphenduke. Ushiye isono. Ukuba isono sikuholela ekufeni. Asina nzuzo kuwena isono ngesukufa. Usizwa ngaphakathi usenza ukuthi yaza buhlungu into engenzayo. Kepha uqhubeka uyenze ngoba yini unembeza wakho ushiswe ngani? Ngensimbi. Uyafuna embeza uqhubeka uwenza into embi. Ugcina unembeza ungasenawo. Ubona abantu bebulala nje engathi abantu impukane. Noma ubona abantu beqamba amanga ngazi ukuthi into right. Unembeza usufile. Ubona abantu befeba beshintshana ngamadoda nabantu besifazane ingokuba unembeza usufile. Ubona abantu bedayisa ngemizimba yabo waqala esaba. Qala kwakho esaba wena imicabango eminingi eqala ukuyenza leyo. Kepha uthe bese ejwayele emva kwa 3 4 5 6 7 8 9 10. Aw. So master. Do you understand? So manje ngizama ukuchazela ukuthi unembeza wakho uma ujwayeza into embi, ugcina ungasayizwa into embi. Yayizwa lonto leyo. Ngidla ujinja no garlic isikhathi esiningi nolamula. Abantu abaningi bengithi abadle lento, wey ngiyakutshela bonke abababazi. Idla kanjani lento? Ngeke lento lena. Iyababa lento lena. Yimbi lento lena. Mina lonto ngidla ngazi ukuthi ngidla isitshulu. Kose ngijwayele ukudla lento. Kanjalo neqiniso uma ulidla liyababa enyameni. Kepha mase uliphila ligcina selimnandi. Abantu bathi ulikhuluma kanjani iqiniso wena abantu bekhuluma ngangaka? Uliphila kanjani iqiniso wena abantu bephila amanga kangaka? Awukwazi ukubatshela bathi uJesu umusa, umusa kaNkulunkulu. You understand? Uthini uPetru? Phendukani. Phendukani. Iloyo naloyo abhabhathizwe. Iloyo naloyo fanele abhabhathiswe. Egameni lika Jesu Kristu. Egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Yes. Khona niyakwamukeliswa. Isiphiwo sika Moya oNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke. Bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini? Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So sishumayela ivangeli ukuthi abantu baphenduke ezonweni zabo beze kuJesu bazobhabhathiswa
emanzini egameni lika Jesu Kristu bahlale emfundisweni ukuze bamukele ini isiphiwo sikaMoya Ingcwele ukuba lesithembiso samahala sidayiswa awudinge ma roll on awudinge izintambo awudinge ma perfume awudinge vaseline awudinge mafutha udinga nje ukwamukela izwi eliphilileyo usindiswe. Bonke abantu abafuna ukusindiswa ngokweqiniso baza kusithinta kule mininingwane oyibonayo ku screen noma oyizwile. Phone number noma i-email address. Bese usithinta uNkulunkulu ezindlela sikwazi ukufinyelela kuwena ungene emanzini ubhabhadiswe uhlale imfundiso yobungcwele. Thola iBhayibheli lakho ufunde iBhayibheli ukuze ube umngani nobani noMoya Ingcwele. Niye kuba bangani nezwe ngokuba lokho kunenza nibe izitha noNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngakho ongasenzela kona. Cela usivale umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla. Izwi lakho Nkosi lingukuphila, izwi lakho Nkosi lingamandla. Siyalibonga Nkosi kuba izembe libekiwe empandeni yemithi. Zonke izithelo Nkosi ezingatheli ukulunga lobungcwele, wena Moya Ingcwele unamandla okuyisusa. Siyakhuleka egameni lenkosi uJesu Kristu ukuba amadlebe azwayo wonke Nkosi nezinhliziyo ezizwayo zisokwe izwi lakho Nkosi uJesu elinamandla okususa Nkosi konke ukungcola. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu mayenziwe intando yakho Baba wethu sezulwini. Wena uyisibani sezwe, wena ungusawoti wezwe, isibani Nkosi esikhanyayo esingeke sasitheka, esibekiwe entabeni empilweni zethu. Makukhanye Nkosi ukukhanya kwakho Moya Ingcwele ukuze abantu bonke Nkosi bamkele ukukhanya okunguKristu Jesu, yena yedwa oyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen.